Mama. Mama. Ukahle ngikutholela amanzi namaphilisi. Cha cha cha. Mntanami. Cela uhlale lapha eduze kwamama. Nento ebalulekile mina engikutshele yona. Hawu mama, kodwa lento bengeke izilinde mhlawumbe ngikutholele uthola amaphilisi. Cha mntana. Hlala la. Duze kwamama. Lento. Imelana nobaba wakho mntana. Ubaba wami. Ubaba usewashiya nje mama. Mntana. Baba ukhona. Usadla amabele. Baba wakho uNyambose. Unyambose? Lo isiqhumama isiqhumama sasendaweni. Ya mntana. Sonke lesikhathi siphila impilo enjena yena ube kuphi? Ingani thina mama sihlala endlini enjena? Kungani mama silala singadlile ubaba ephila impilo ephezulu yena? Kuningi okwenzeka. Kanti mama kwenzakalani? Sasingeve sithandane nobaba wakho. Besizohlala nje sishawa umoya lokhu siyibukela umkhumbi iphuma ingena. Usulokhu umama athi bheka kukubuka. Ngakuthola. Wangithola. Wayala kumshayelayo. Ya. Sondela ngithi manje. Hawu, Nyambo sefuna umanqaza njalo. Kanti lokhu umntwana umuntu anginasikhathi noma ngabe kuphi nje. Angamanqaza uNyambose. Wayengafuna nokuthi ngize ngisuke kwakhe. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga engithathile semaphaki siyoncebeleka. Yize noma ayinginakho ukuthenga ngaleso sikhathi, kepha wayezama ngayo yonke indlela ukuthi akwazi ukungijabulisa. Ngiyakhumbula ngenkathi ngimtshela ukuthi khulelwe wena. Wayengeve ejabule. Wayengitotosa engafuni ukuthi kusebenze. Wayenginakekela. Ngayo yonke indlela. Hawu. Sithanda sami. Wenzani? Ngiyakutshela ukuthi ungayigqikazi. Wena umuntu wadokotela. Hawu. Usufuna ngiboshwe? Ngaze ngiboshwe. Uhlale phansi ngikhululeke ngizokwenzela yonke into la. Awu. Hawu, kodwa Nyamboso sithanda. Uyabazi nje umakhelwane. Bayothi nje sebebona ukuthi umfazi ukhona kodwa indoda iyayiwashe. Bovele bathi ngudlisile phela makunjalo. Bheka sithanda sami. Ngizozama. Kwazi la wena nje. Kanti yebo sithanda sami ungabheki nomakhelwane. Zinakelela wena njengoba ugula nje. Ngifuna ephume ephilile lo muntu. Hawu, uzophila Nyamboso. Ngathi edla amasi nje kumanje ucela iyogurt. Pho mama uma uthi zonke izinto zazihamba kahle konakala kuphi? Mntana. Zonakala sekufuna umuntu esithathe empilweni zethu. Baba wakho ngey'khathi zakhe wayeyinsizwa iphelele kangangokuba lowo nalowo muntu wesifazane wayefisa ukuba sothandweni naye. Kunosisi okuthiwa ukhathazile wakambatha wayemthanda kangangokuba wayengenza noma yini ukuhlukanisa. Ngenhlahla Ngangiba nakho ukumbhaqa uma ngihlelela. Ngiyakhumbula ngikhumbula ngimbona ubaba wenyanga bengihlelela ukuthi mangibulala ngifela nje ukuba maqondana kababa wakho mntanami. Ngifuna ukuthi baphenduke izitha. Indoda le ngifuna ukuthi ithande mina, ikhethe mina. Ngizokhokha amakhosi. Ayikho into engeke ngize ngiyenze ukuze kwenzeke lento engiyifunayo. Uqinisekile ngalokho okushoyo? Angidlali makhosi, angidlali. Angidlali. Uma kuwukuthi yilokho okufunayo. Nami ngisho njalo ngithi akafe. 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 Hey. Awungizwa makhosi ngithi akafe. Mina nguthambo lemfene mina. Ngizomginqa ngithi uzofa khululeka wena. Themba mina. Kho lokho ngifuna ukuzwa makhosi. Mama, mama ukahle. Ngingakutholela amanzi. Cha cha cha. Hlala phansi. Akugcinanga lapho mntana. Kwathi usuzele. Cela ningisize ngento eyodwa. Yabona loyo amanqomalo loyo nengane yakhe. Ngicela nibabulale, nibashise, niyezwa? Idumbu zabo ngidinga yishile. Idumbu zabo niyiqele. Niyezwa? Noma yini. Kukinika ukuthi nikwenza kanjani noma niqale niqale banyukubeze kuqala niyidelise siyezwana. Emva kwalokho-ke hhayi yobe sigezelele. Emva kwalokho-ke mina nani asazana ngithi. Job clean. Angifune angifunento nje ezobuya kimi siyezwana ngithi. Hayi khululeka. Siyezwana ngithi. Thembe kanjalo. Akunankinga. Kwathi emva kokuthi ngibone lokho, abe sengithatha isinqumo sokuthi ngibuyele ekhaya. Ngithathe iy'ngubo zami nezakho. Sihambe endaweni sivele sinyamalale. Lokho ngakwenzela ukusindisa impilo yami neyakho kanye nekababa. Kwathi mntanami usuku esahamba ngalo ngisesitophini baqhamuka labafana ababili abazigebengu ababethunyelwe uMambatha. Asingahlukumezani, yes? Vala umlomo wakho sishona ngale hlathini. Ngiyazi ukuthi ngoba uthi asihambise ngale zathi uyokwenzani. Mina khululekani ngizonenzela umsebenzi wenu ube lula. Ngizothatha nazi izikhwama zami bese Umsebenzi siyahamba. Umsebenzi Ubaba ngizomtshela ukuthi umsebenzi niwuqedile. Aninike imali yenu nihambe. Hawu, Mina nengane yami ngizosiya sihambeni. usuyithatha phi ke indaba kaMambatha? Khohlwa yilokho. Mina ngizohamba mina nengane yami ngeke siphinde sibuye la. Ngiyanithembisa. Ngeke siphinde sibuye. Ngiyacela ngicela ningidede nengane yami. Baba. Hamba manje. Hamba manje. Ngabe sengibacela ukuthi ngicela ukubenzela umsebenzi wabo ube lula. Ngizonyamalala endaweni. Ngeke siphinde sitholakale. Ilapho-ke ngakhetha khona ukushiya uNyamboza ngoba ngangisengihleka impilo yakhe. Nabo baba nomusa bangidedela. Ngabe sengisho ukuthi sebeyothola yona imali bese beyasho uMambatha ukuthi bawenze umsebenzi wabo. Inhliziyo yami kusukela lapho mntanami ayikaze ukuthola ukuthula. Alokhu ngimthande njalo uNyamboza. Pho usho lo mama ukuthi ubaba vele wazi ukuthi sesashona yonke le minyaka. Ingakho nje ubengasinakile siphila lempilo. Esikoleni mama bebethi mina ngiqoka kabi ngendlela eqoka ngayo. Kwasemphakathini sibonakala njengabathakathi ngenxa yempilo esiyiphilayo kuleli khaya. Njengoba ugula nje mama ubuzothola usizo oludingayo. Ngabe nje awuqayizanga nokuqayiza kwasekuqaleni ukube bengingasisi isizathu loya kukhathazile loya. Ngiyamzonda mama, ngiyamzonda ukhathazile. Cha cha cha. Mntanami, ngikhulise kangcono kabi nalokho. Uma uzosho kanje ngomunye umuntu uhlukene kunaye. Ngiyaxolisa mama. Mshayeli ubaba kho mntanami. Athi sokulanda yazi. Yize nje esele nayo imibuzo engeke ngisakwazi nami ukuyiphendula. Manje mama mangihamba wena uzonakekelwa ubaba. Ubani ozosala nawe ngoba ugula? Ngizosithini mina lesi sikhohlakalo sikamama? Ungakhathazeki mntanami. Ubaba wakho uzokuvikela. Uma nje uhamba nami ngizoya esibhedlela. Ngizothi angiphuma ngikulande ubuye uzohlala nami. Into esikhashana nje le kuzodlula. Qina sisi. Uma nje uphile mntanami. Kuthokozisa umoya wami. Mama ungakhulumi kanjalo. Khumbula ungithembisile ukuthi ngeke ungishiye. Ungakhathazeki mntanami. Noma ngathiwa umoya wami uyaphuma namhlanje. Ngohlezi nginawe ekusitheleni nasekhanyeni. Ungisize uhloniphe umhlaba nakho konke okukho. Uhlale uthobekile njengegama lakho. Umama uyakuthanda, mama uthanda yezwa. Umphathe kahle uNyambozi. Ungamhluphi. Yebo baba. Usungakutholela. Yazi mama amanzi aseyaphela manje kumele ngiyemfule. Mama. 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 Cesare. Mama. Mama. Mama ungashiyi. Ungashiyi mama. Mama ungashiyi. Mama. Mama. Mama, mama. Ubunzima isakhi sempilo yakho, lezinkinga isakhi sempilo yakho. Thobekile mntanami, iwona-ke umzi wakoNyambose. Lo muzi wakhandwa ngamandla kayi. Akho namunye oyomnika inkinga athi sekuxosha la. Ukuyini la? Ngempela baba. Ngempela mntanami. Ngiyangijabulisa ukuzwa lokho. Uma kukhona nje ukuphatha kabi, ungazisi mntanami. Thobekile. Ngiyaxolisa ngokungabi bikho empilweni yakho sonke lesi sikhathi. Kade ungakhathazeki. Uma bese ngitshele lonke iqiniso. Iqiniso. Iqiniso lani lelo Thobekile? Lokuthi ubufisa kangakanani kwasey'nganeni zethu. Ya. Hayi singaze sibheke zonke iy'ndaba sikhululeke singene endlini. Oh, Nyambosi. Hawu, Nyambosi. Selifikile. Eh, Ungahlala phansi. Hayi, uvanga ngempela. Okay, awuthi nginenzela ukuya ngasethunjini. Hayi. Ngize ngapha inkemane ngibulele. Kanti ungakhathazeki nkosikazi. Sike sadlula ngapha egaraji, sacosha cosha lapha ku-stairs. Sabamba umoya nondlakazi. Hayi, kulungile-ke, ngiyakuzwa. Qoqo ekhaya. Yebo. Niyaphila kodwa kwenyamboza. Eh, usumuzi. Buya lapha ndodana. Uhlale lapha phansi, ufuna ukwethuka naye ingane engihamba naye. Yebo baba. Lona ke uthobekile. Walapha ekhaya koNyambusi. Ozalwa uThembeka kaNxumalo. Yebo baba. Yeah. Uthobekile lona ngamthola kudalanyana nje ke ngingakezwani nonyoko. Ngithola ucingo emavikini adlule oluvela kunina wakhe. Ethi angize ngizomthatha. Ngoba unina wakhe bengasaphathekile neze kahle. Ngebhadi ke uze wendlule emhlabeni. Uthobekile ke lona sezoba ingxenye yelungu lomndeni lala ekhaya. Yabona loya amanqomalo loya nengane yakhe. Ngicela nibabulale, nibashise, niyezwa? Idumbu zabo ngidinga yishile. Anginendaba ukuthi ngikwenza kanjani lokho noma ngiqala ngokubanukuleza. Mambatha, seswenzile umsebenzi. Sesimbulele uManqumalo kanye nengane. Manje besilabe socela ngokwethu. Hey. Nayo into engifuna ukuyizwa abafana bami. Ngawu ngijabule niyezwa, ngijabule. Kodwa phela yisi. Hawu mama. Ngisakhuluma nawe nje. Vusi, awubona phela dadweni bengale kambe. Yebo. Hawu. Ayi njengoba ngisasho ke mama. Ayi sithi sisabaleka ke nabangani bami. Lona ko ngemuva. Phansi. Samangase lokho. Ashibuze sini. Yebo dadewethu. Hawu ma. Ungakhathazeki dadewethu. Uma akayena lo muntu ombone yena njengamanje. Themba mina konke kuzodlula. Isimo sizobuyela esimeni kungidala. Ngempela Vusi. Kodwa mina ngifuna ukuba isizathu sokuhlukana komndeni. Ngiyafisa nokuthi ubaba uvele wangishiya nje lapha ngisala ngihlupheka. Kanti kungakhulumi kanjalo Thobekile. Njengoba bese ngishilo nje ngaphambilini ukuthi uma naye usadinga isikhathi sokuthi aphole. Konke lokhu kuzodlula. Isimo sizobuyela esimeni. Hayi, kulungile uma ukuthi usho njalo mntaka. Oh, bantwana bami ninjani? Siyaphila. Hey, nahlala kahle man. Sisho udadewenu losanele. Hayi siyaphila baba. Hawu sanele ke hayi nami sengehlule baba uma ngithi akabuye ekhaya. Yazi ungaze ufunge phela ukuthi bamshunqisela ngodela ekhaya. Hayi akasezwani impela nokubuya ekhaya. Kanti ke Vusi ungasho kanjalo mntanami. Yabona lapha enyuvesi akushuki ukuyikhumba lapha. Mhlawumbe ubhizi nje kuyabamba uyayeka lapha emsebenzini wakhe wesikole. Hey, kwelithobekile umazi usanele. Ngiyakubona usuthula kangaka. Hayi, khululeka mntanami ungekudala nje. Sibe sesinaye ekhaya. Hawu, wafika kahle mngami. Ngithi ngisathi ngifuna ukukhipha lezi ngane sijikela phezulu siyodla ngaphandle. Kodwa phela nawe ungasijoyina siyodla nje njengomndeni. Sizothi ukukhanda nebhondi kuthobekile. Hawu. Nkosikazi. Vusi, Thobekile. Lungisani, sibe sami. Ngifuna ukukhuluma nonyoko. Hayi nkosikazi, angiyifuni manje lento yenzayo. Hawu. Mambatha nkosikazi. Sewenze njani manje? Bengithi sikhulumile nje ngalento savumelana. Nyambose, asivumelananga uvumelane wedwa hayi nami. Kodwa-ke phela ngizothini? Ubaba la ekhaya, izwi lakho aliphikisi. Ngubani-ke mina ukuphikisa izwi lakho? Mina ngeza ngokuzogana la ekhaya. Nyambose omkhulu. Phuthuma Xevuzile mngane, engabe ungiphathele ziphi-ke namhlanje? Phela wena uyintatheli engenaziqu. Uzophola-ke Mntombi, elami iphepha leli. Musa ukubila vo. Hawu, wase ungiphoxa manje. Kombe unjalo phela wena uma uphethe ey'shisayo. Nayi, ngiphuthume ngizokuthengela obandampo. Usuyakhuluma-ke manje. Phela kuthi uNyambose useveze ingane bekade ifihla iminyaka. Hawu, uNyambose ehlonipheke kangaka, ekukumthemba kwami, waze wayiphoxa. Ena-ke, ungabothemba. Beyimnandi thumela mama umfundisi. Yeyi, ungakusasho. Iyona-ke le ngane ebekade sikhuluma ngayo. Mana-ke, le ngane ikhona umuntu engifanela naye. Kambe zothi ifana nobani? Ifana nale ntombazane eyayinhle eyayithandana noNyambose eyaduka nengane, uManxuma. Ehhe! Ncamasi! Yebo lengane. Yebo lengane echitha imizi yabantu. Uqhamukaphi? Woza lana wena, phuma nawe. Uphuma phi ungitshele? Esitolo sani? Letha la. Iyo le imali yomyeni wami le. Imali yomyeni wami le siyezwana? Ngidlale wena. Dlala lama-chips lawo. Mi lonke legceke le ngifuna liklinike siyezwana? Le ndlu le ngeke izigeze nezitsha. Akushesheke. Ucabanga ukuthi uyini ngempela le ngane uthobekile? Ucabanga ukuthi angafika la emzini wami azothatha isikhundla sey'ngane zami? Ngeke ngidlale le ngane mina, angibhedelwa mina, kusemzini wami. Khale sami isicathulo. Ngumambatha mina. Thula thula thulungaka konke kuzondlula Thula thula thulungaka konke kuzondlula Hey Masiya Ntonyana. Hey kuthiwa kunesiqubu esifikile phela endabeni. Amajita awubhali umlomo. Kuthiwa sibonakale siyothenga lapha esitolo. Sitolo? Kuthiwa sihlala kulayini kafuthi. Hayi wena usho lo usanele. Usanele phela uhlala ngalapha. Angisho usanele mina bafo. Le ngane iyafika. Hayi, iyafika. Iyafika le ngane bafo, angisho usanele. Hey mina ingane ngiyaziyo mfethu ingane yakavusi lethu usanele. Hayi iyafika. Eh. Letha inkabi zami. Afika kahle ngithi uvusi wenzeni? Hayi kami ususa nawe lokhu uzokuthi ye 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 lana mfethu asikhulumi nawe. Sikhuluma ngegama lakho. Ah, niyabona seniqalile nexoxo. Kodwa hayi. Axolisa inkabi zami ukuba lethu bengisabambekile ngapha ekhaya hey. Ngisasizwa usisi wami uthobekile. Umsebenzi nje wasekhaya. Hayi ubani-ke manje uthobekile mfethu? Awazi. Uthobekile phela nje i-step sister sami. Oh! Uye lokhu uhlanyisa amajini. Hey madoda azi nayo into enixoxa ke sihambeni silule inyawo. Kade nawe. Wathi simlinde nawe umtshitsha lona engafiki. Hayi hayi. Thula thula thulungaka konke kuzondlula Thula Ulele ntombi. Emzini kabantu antane ndini. Habe uyakhala uzongitshela nginyembeza emzini wami. Emzini womyeni wami. Lalela la sisi akusiyo unyoko ukuthi uzolokhu uzongidetemela. Owakho unyoko ule emgodini la dliwa khona iy'ntuthwane ney'bungu. Sezwana? Uzongisiza ke sisi. Ungisukumele ungashaya lezi zinto. Umyeni wami angakufici nje sezwana? Yebo mama. Yebo mama. Yebo wena. Owakho unyoko njengami wena nje owakho unyoko. Wazongibhedela wena. Cha kodwa mama besingekho isidingo sokuthi ukhulume naye ngale ndlela okhuluma naye ngayo. Wena Thula thula thulungaka konke kuzondlula. Sawubona ntombazane. Uyaphila ntombi? Siyaphila. Uwena ozalwa uMaNxumalo kuNyamboza? Ngizwile-ke ngesehle sehlele uma wakho. Bengifuna ukuthi nje dudu ntombi alwehlanga lungehlanga. Yebo ngiyabonga mama. Hhayi-ke ngiyajabula-ke ukuthi uNyambose kodwa-ke ukwazile ukwenza okulungile wakuthatha wakubuyisa ekhaya. Kodwa-ke awusho-ke ntombi, isimo senhlalo khona kuhamba kanjani? Abangani ekhaya kuyajwayeleka uyabathola kodwa? Yebo mama senginayo umngani oyedwa. Kodwa isimo senhlalo asikho kahle. Umama uMambatha uyangihlukumeza. Hawu. Ngenzisa zonke izinto yimi engenza umsebenzi walaphaya. Masenza ngazuthi yonke into ihamba kahle maqhamuka ubaba. Kanjani manje mntanami usuyangijida-ke? Hayi mama ukhohlakele lo. Ehhe. Ukhohlakele mama. Nje lapha ekhaya akuhambi kahle. Akukho neze ukuhamba kahle mntanami. Indaba ezibuhlungu ukukuzwa lokho. Ukudla kodwa uyakuthola ekhaya. Nakhona ungipha uma ebona ubaba enzela ukuthi bengazi ukuthi ungiphathe kahle. Nkulunkulu wami kanti lo mfazi uphila mpiloni unjani? Hhayi ibuhlungu into ayenza kuwe mntanami ngiyathuswaba-ke ukuzwa le ndaba. Mama ngicela ukuhamba ngoba nje ngihleli la uzofika ngithethise kade nobaba kusekude. Kulungile ntombazane uphephe. Ngiyabonga mama. Awu, ukuthi mfethu, ngikuthembe kangaka mfethu sabe intombi. Sabe intombi mfethu. Ah, mthetho akumakazile mfethu. Yini mfethu uyenza? Hawu hawu. Siza wathi siyamfaka siyamfaka siyamfaka. Ah, shumqantile. Hayi, ayikho into ekusayo. Ayikho into ekusayo, ayikho into ekusayo madoda. Ayikho into ekusayo. Okokuqala, angazi ukuthi uqala ngami nokusaba intombi. Aqali ngami ukusaba intombi. Wangiphatha yakho. Wena wathula ingane yala kaMthembu. Wena azi ngikubona uma nentombi. Azi ngikubona uma nentombi. Mina mfethu. Hayi anike into enyenza madoda. Hayi anike ukuphapha, hayi anike ukuphapha. Hayi uqinisile mfethu uThemba mfethu. Bedlala mfethu. Hayi, yena uyaphapha. Niyaphapha. Cha bedlala. Hawu bedlala. Hawu. Ayi nami ngibona ngathi ilanga majita ayi. Isho nguya manje madoda. Hayi. Hayi kuzomele sihambe madoda. Nabona ukuthi Hayi bafethu asihlukaneni madoda. Hayi thina-ke ke sabe emakithi thina. Esinesho ukujwayelana kabi ayisho ihlukane. Kodwa nike into enokuphapha. Hayi mfethu sabe intombi. Hayi, anike into enokuphapha. Sabe intombi mfethu. Uthi losiso ngichazayo usuku nemini ukhona emcabangweni ngisho sengilalele uphithize. Ngadibana ke ntombi nentombazane ehlala kaMambathe kaNyambosi. Uthini kimi manje? Ngiyakutshela ke sisi namhlanje umntozane ephethe yimi uqobo lwalo ngiphethisa igaxa into engaka. Awuze nazo mfofu. Hey ayineme ingane. Iswabile uyibona ngisho ebusweni ukuthi ayijabule nhlobo. Angimazi uphila mpiloni lo mfazi. Sanibona. Yebo njani ingane? Siyaphila. Anizona ningane zamazungu? Yizwe. Oh, usenjani mama? Ngagcine ngaphathekile neze kahle. Usengcono sebuyile ngisho nasesibhedlela. All right, ke ningikhonzeleni ke nimtshela ukuthi ngizoza ngizomvakashela wengane. Yebo. Bayi seningakhululeka ke ngane zami. Siyabonga. Lapho bengisasho ke ntombi, ngithi leya ngane isiphenduke isigcila uqobo lwaso. Enzani? Uyenzisa yonke imisebenzi ezakhe nje ayisakwazi nokuwasha isipuni sisodwa lesi. Nibakithi ingane kaManqumalo. Awu! Angiyazi leya nto ingane uyibona ngisho ebusweni ukuthi iyazisola. Ithi kungcono nala ibihlala khona ukube kuya ngayo ngabe iphindele emuva. Hawu Nkosi yami. Hawu yaze yakhubeka ingane iyintsha nasendaweni. Inkosi impela, hawu mbuyazi uNyambose. Angazi phela uNyambose ukuthi iphethe uzolithathaphi ngoba uhleze esemsebenzini. Uzogayelwa ubani? Nyambose! Thetha! Oh. Ixolo hlengile. Hey, ngihamba ngiyacabanga lapha. Anginankinga Nyambose. Bengithi angikudla indlebe la mayelana nesimo sathobekile. Thobekile. Uthi njani Thobekile? Nesathobekile. Uma Mbatha akayiphethe neze kahle ingane. Uyayihlukumeza. Ayiphethe kahle kanjani ingane ngoba ngibona yonke into right nje ekhaya. Yonke into ikahle lapha ekhaya uyayenzela yonke into kufana nezinye ingane. Lalela, wena usuke usemsebenzini thina sibona yonke into. Usebenze kahle. Ekhaya nkosi yami. Vele ngingcole nje. Baba. Hayi bo, boss. Boss uphethe manje wenzani la? Awu ma, yabona namhlanje ngomunye umdlandla. Sinjathi ngishayele spring cleaning kancane ngiphumuze nodadewethu. Hayi, Ini? kukaningi esisebenza la ekhaya. Umphumuzo ubanjani boss? Ayisekho into angayenza la endlini. Hawu ma, thana uyadlala. Ngidlala ini? Awuphume la. Hawu ma. Phuma! Hawu. Ngizo Ngiyaxolisa baba. Wethobekile. Ah. Yebo mama. Yebo mama yini? Nguma wakho mina. Uyalalela sisi. Angikaze ngibe umqwayizi, uma wakho umqwayizi. Yini indaba kube nje? Yini uvusa usebenzele wena? Awusazi ukuthi wena kumele ukline la? Uxolisa mama. Uxolisa ini? Ma uxolisa yini pho kumele mina ngihlezi ngikhumbuza wena ukuthi yenza imisebenzi yakho. Awazi uyisigqila sala endlini. Ngiyazi. Akusebenzela ngidinga ukucebezela lesezwana. Wena ngizokuwahla ngempama mina ungijwayela kabi. Nayi mkhuba. Sebenza la. Ungibukani klina la. Ngicabanga ukuthi uzodla nje la ekhaya mahhala nje. Ngabe kukwakho bo. Lo nyambosi yazi uyangixaka ngithiwa isithatha lesidwebhe siwumkhancane esingoku. Wena ufanele ukudla nje nezinja lapha phandle ngoba vele nawe uyiyo. Le nukayo iqothukileyo. Yazi ke mina inyembezi zentandana azingithusi nje. Azingithusi izinhlobo. Ukuthi uyakhala awukhali mina ngidinga ukucwebezela nje la. Ngitsheleke. La yabo, ngiyabona. Wena cela usule lezo nyembezi ungiqhatha nomyeni wakho. Yebo baba. Nyambozo, washeshe wabuya namhlanje. Ngiyaphila-ke kodwa. Siyaphila. Hayi, singasheshe sihlukane nje. Sizolungela phela kusasa umuntu uyangena ekuseni. Oh, hayi, kuyazwakala baba. Thobekile, uzohlala phansi ntombazane yami. Eyi baba iyathanda ukusebenza le ngane. Ayibisafuna nje ezinye iy'ngane zisebenze. Kuyoze kuthiwa abantu, kuyoze bethi abantu ngiyamhlukumeza yazi. Ayikhuthele manje. Hey madoda buko busa. Seniyaqhobela noyihlo senabusa. Hey. Thina nje ngawuhleli lapha esikhumbeni ubaba ulapha emsamqhokele. Hawu. Ndodakazi. Sawubona. Yebo njani? Siyaphila. Hey. Hey. Wafika kahle sedlile, hey. Uthi usuyobamba kahle kusasa emini ngoba nasekuseni asidla ekhaya. Namanje buso usaphapha. Yebo, hayi. Uyaphila kodwa ntombazane kamama. Ngiyaphila. Oh. Ni-right kodwa bazali bami? Siyaphila. Siyacela wendodakazi kunjani ku? Awu, abanjani abangabingelelwa la ekhaya? Hawu Busi bengiseza kube bengisabingelela abazali kuqala. Thobekile, ohamphele nangu sisi wakho ukudla. Sisi, bani manje lo? No ndodakazi. Udadewenu lo. Dadewethu. Uzalwa uMaNxumalo. MaNxumalo wapi? Kodwa omningi sisazokhuluma. Ezinjani izifundo le ekolishi? Kahle boss, ukhatha ingane noNyambose okahle. Hey, ozohlangana mnandi kodwa umndeni wakwaNyambose. Nezinyanya lapha elele khona. Ziyajabula manje. Sinjani izifundo le ekolishi ndodakazi? Ay, mnganami, kunzima. Kanti khululeka mnganami. Unkulunkulu uzohlezi nawe noma yini. Yabo uMambatha, isikhohlakalo samama loya mama loya. Sekufika ingane yakhe ke namhlanje le yentombazane angazi nokuthi izongiphatha kanjani nayo. Ngithe mangihambisela ukudla nje lapha yangibuka ngelinye izwi. Phela impilo engiyiphila la. Hayi, sengifisa nokuyohlala lapha bengihlala khona nomama. Ngingcono nje ngizazi ukuthi ngingedwa emhlabeni. Khululeka mnganami, konke kuzolunga, uzoba right. Asithembe kanjalo mnganami. Ngazi ukuthi yonke into izofika. Sawubona Sanele. Kungabe ukuthi niyahleba nina idomu la. Ey, loya nje seyibone ngcono since abuya ekolishi. Ngiyayibona ke impilo engihlezi ngiyiphila la ekhaya. Yiyo lento. Naye uzo-eda umbona nje. Angazi kwenzakalani sengiyamphupha nokuphupha. Vusi, ufunani lana? Dadewethu, sale ngey'nkabi zami ey'qhamuka ngapha, ngifuna sengaphi isitolo. Hayi, mina ngisakhapha nanga umbali. Ngizobuya ekhaya. Lengane madoda. Uthobekile? Yebo bhuti. Cela ukuthi uma ubuya ngapho phela udlule ekamereni lami kancane. Akunankinga. All right. Yini? Ayi nothobekile kuzomela nginike inamba yawo lengane. Bona mangithola inamba, hawo okunye kayi. Kuyobe sekuyayihambela nje. Kuyobe nje sekuyayiyela. Angicabangi ukuthi khona kuseyoba inkinga emva kwalapho. Ubani? Yimini uthobekile. Oh hayi, ungangena dadewethu. Ubungibizile futhi. Oh hayi, unganginika nje la kancane. Khona into engifuna seyidingide kancane. Mana phela dadewethu. Manje ubala yami ngana kade uhamba naye namhlanje. Umbali. Ayi muhle. Ayi muhle uyangichaza. Yazi unice ngalendlela le type yami. Yebo Vusi. Ngiyacela phela awucongiphi inamba yakhe. Ha Vusi. Awahle dadewethu ngiyacela awu. Ah Vusi bathe yomile iyayela. Vele uyazi uzongivakashela futhi uzosicelela wena. Hawu awukahle dadewethu mana akabhambi yini kungcono. Angazi Vusi wena ufuna kuze kuthiwa mina ngithengisa umngani wami. Kodwa Thobekile azavela ngaphelelwa amandla kanjani? Phela ukubiza kwami bengazi vele ukuthi mangiphethe wena yonke into yami izoqonda. Cha ungahleki yazi ngiserious. Yabo nje njengamanje angazi ngizoba nje ngizoba yini mase ngilahla naye wena. Yazi Vusi bengithi mina khona mhlawumbe iphutha sengilenzile. Cha alikho nje iphutha. Ngithathekile ngibona. Ungaqali phela uhambe ungathi ubizwe yimi. Mina ngiyolungisa. Cha ngiyacela ngiyacela dadewethu ngeke ngize ngiphathe kabi ngiyacela. Bye bye Vusi. Cha ngiyacela. Ekhaya. Wathi akho umuntu nje. Kudliwa nakho ifayidlala. Yebo baba usageza usaba ukusaba wena. Awu, nkosikazi okabani lokhu kulapha kwetafula? Ukathobekile baba ungaduze kwengane. Hayi. Thobekile sodla khona lokho lokhu okuphakile kwami. Hayi bo baba, ngicela ngiyathanda ukuthatha lokhu ukudla. Baba, bese kuphi isidingo sokuthi udle lokhu ukudla obakushilo ngathi ngiyazi ukudla ngizomnika. Kodwa nkosami baba usuwenzeni? Eyi cha. Eyi. Kanjani manje ukudla kuyafana? Isitsha sikahle yini inkinga? Ayi cha. Kuyodliwa ngilambe kabi mina. Nkosi yami, kodwa Jehova ngehlelwa yini? Awu kodwa ngomyeni wami Nkulunkulu wami, kodwa bengenzana kodwa Nkosi. Ngaze ngayifaka enkingeni Nkulunkulu wami kodwa Jehova. Oh, Nkosi yami, umyeni wami. Oh, kodwa Jehova ngehlelwa yini? Thula thula thulungaka konke kuzondlula ubunzima isakhi sempilo yakho lezinkinga isakhi sempilo yakho bunzima isakhi sempilo yakho lezinkinga isakhi sempilo yakho thulungaka konke kuzondlula thula thula thulungaka konke kuzondlula thula thula sakhi sempilo yakho thula thula sakhi sempilo yakho thula thula thulungaka konke kuzondlula thula thula thulungaka konke kuzondlula.